We know not the hour of the Master's appearing, yet signs of fortune. Greetings bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Welcome. Ngiyanamukela kule channel yethu. Before nje ngiqala bazalwane ngicela ukuxolisa kakhulu ukuthi asikwazanga ukuthi sirecord ama video due to the fact ukuthi i-camera yethu is in a quality very poor. Because for now we are using a camera phone, but hoping ukuthi very soon we'll get a proper camera and a recording equipment. Then we will be able ukuthi si share ama-sermon siwashare kuyama video, so yeah bazalwane, so that we can all enjoy. Yes bazalwane, ngiyaxolisa kakhulu ngalokho, but nevertheless ilokhuzana intshumayelo zizoqhubeka bazalwane, zizoqhubeka intshumayelo. Kunama video futhi asazopostwa, the interviews esiwenzile with ulokhuzana brother Masuku ku podcast yakhe, la besidiscussa khona some of the things ngendaba kamzalwane uEnigma. So there are some videos that will be posted also kulokhuzana kule channel. So ke kule channel ke bazalwane, asihlali kakhulu kwindaba kamzalwane ulokhuzana uEnigma. Sihlala nje kakhulu ekutheni uNkulunkulu uthini, sihlala kakhulu ekutheni kwenzakalani ensukwini esiphila kuzona in relation to iBhayibheli. Litheni iBhayibheli ngensuku esiphila kuzona. Sibuka leyo nto leyo nokuthi ukubuya kaJesu kusondele kangakanani, nokuthi thina njengabazalwane yini ekumele siyenze in preparation for ukubuya kwenkosi yethu uJesu Kristu. So imessage le engadirectiwe kubazalwane kuphela, but everyone okhona eMzansi ozoyizwa le message le, this is for you. Amen. Bazalwane, njengoba sengishilo ukuthi le myalezo le esikhuluma ngayo namhlanje ibhekiswe kuthina sonke esiphila emhlabeni. So just to recap bazalwane, last time sikhulume ngezibonakaliso ezizokwenzeka ensukwini zokugcina. Lezi zibonakaliso ngamanye amazwi azenzekanga ensukwini zokugcina, but zenzekile previously, but ensukwini zokugcina zizo escalate, zizokhuphuka kakhulu lezi zibonakaliso lezi ensukwini zokugcina, and zizobaningi bazalwane lezi zibonakaliso. So we mentioned uma sikhuluma mention indaba yelokhuzana yabaprofeti bamanga bazalwane, ukuthi ensukwini zokugcina uJesu uthe kuyokuvela abaprofeti abaningi bamanga benze izibonakaliso nezimangaliso ukuze kuduke nabakhethiwe mangenzeka, wa-include nani? NoKristu bamanga. Ngase ngiyachaza bazalwane ukuthi igama elithi Christ laphaya, igama elithi Christ elithi ukuthi the anointed one, the anointed one. So ngamanye amazwi uthi uJesu kunabantu abazofika egameni lakhe bethi they are anointed, bagcotshiwe, abagcotshwa. Ngikhuluma about all men of God la abazofika bangahambisi ngokaNkulunkulu. But I was not straightforward bazalwane. Namhlanje ngifuna nje ukuthi ngibe straightforward about izinto ezenzekalayo, ngoba sibona the stormy cloud gathering ku-religion, and leyo nto leyo iyisign yokuthi something is coming emhlabeni bazalwane. Lezi zinto ezenzekayo akuzona izinto ezenzeka nje just for nothing, but izinto ezisitshelayo ukuthi usuku lenkosi selisondele kangakanani. Ingakho uJesu ethe kuMateyu 25 verse 31 to 33, wathi uJesu, fundani umfanekiso emkhiwaneni. Uma ihlobo selisondele amalokhuzana amagatsha anjani ayaqala ahlume athele ini? Izithelo. Wayesethi uJesu ke, kanjalo nani uma nibona lezi zinto, nxa nibona lezi zinto zenzeka, yazini ukuthi indodana yomuntu iseduze ngasemnyango. So ngamanye amazwi zonke lezi zinto lezi esizibonayo kwinkolo, kwipolitiki, kumnotho, kwezemvelo, izikhukhula nayo yonke lento, snow, iqhwa, ko-KZN, zonke lezi zinto lezi bazalwane according to iBhayibheli izinto lezi ezisitshelayo ukuthi ukubuya kaJesu sekusemnyango. Usho njalo kuJesu bazalwane. So ke angeke ke bazalwane ufike wena uthi uJesu usebuyile noma uJesu wabuya uma ethi uJesu uma zingenzeki lezi zinto lezi angakabuyi.
akubeke kucaca uJesu ukuthi mase zenzeka lezi zinto lezi ngampela niyobona ukuthi ke ukubuya kwami sekusondele. Ngamanye amazwi, there is a time and there's a day la uJesu Kristu eyobuya khona emhlabeni bazalwane. So kwezenkolo ngaphakathi ke bazalwane ziningi izinto ezenzekayo ngaphakathi. There are many things that are happening in Christianity. Esingakhulumi ngazo bazalwane. Sometimes we shy away from these things. But layilani iqiniso nanti lelikhona bazalwane. Kunabazalwane abathi bagcotshiwe. Ngifuna ukuyibeka lento le bazalwane. Abazalwane abathi bagcotshiwe ngaphakathi abangenzi ngokwezwi likaNkulunkulu. And njengoba bengenzi ngokwezwi likaNkulunkulu, many people are following them. Uyazi why? Njengoba lishilo iBhayibheli, kunabantu abenza ama-miracles. And labantu mabenza ama-miracles, abantu they will rather follow miracles than to follow what God says. And uSathane uyicalculateile lento, wayibona lento ukuthi if I can do i-counterfeit yama-miracles uJesu awenze eBhayibhelini nabafundi, the apostles abawenze eBhayibhelini, therefore ngizokwazi ukuthi ngithathe abantu abaningi ngibalethe esayidini lami. That's what Satan is doing. That is why iBhayibheli kuSamplo chapter 12 verse 9 lithi udukisa izwe lonke. Udukisa izwe lonke. So now njengoba ngichaza ke bazalwane, kunezinto ekumele asikhulumi ngazo in most cases as abashumayeli, but bazalwane, let us be honest. Let us be honest bazalwane with God and his word. Ngizoyikhuluma kahle le bazalwane, ngizoyikhuluma nje kahle. Ngifuna nje ukuthi ngibe careful mangiyikhuluma. But nevertheless, let me say it. Bazalwane, alikho ivesi la uJesu Kristu ekhipha amadimoni esebenzisa ufire. Neither the apostles. uPawuli owabhala wathi God is a consuming fire, akakaza khipha amadimoni, athi uPawuli fire in the name of Jesus. So bazalwana, sikwazi uku-add izinto ezingekho eBhayibhelini mase siyazijustifya sithi uNkulunkulu kunezinto asezenza uNkulunkulu eze outside his word. If uNkulunkulu enjalo, then why do we believe the Bible from the beginning? Shuthi phela asiliyeke iBhayibheli singalifundi singalikholelwa ngoba uNkulunkulu can just wake up in the morning, uNkulunkulu enze noma yini that is outside his word, the Bible. So fire in the name of Jesus. And bazalwane, let me tell you something. Njengoba sikhuluma ngezibonakaliso zokuphela, lezi zinto uma zenzeka, there are people aba-experience i-position yamadimoni, ababa possessed by amadimoni endaweni la kusetshenziswa khona ama-method angekho eBhayibhelini kuthiwa fire in the name of Jesus. There is no fire eBhayibhelini in the name of Jesus. There is no such thing. Even kuJesu owakhipha amadimoni, asikaze simbone inkosi yamakhosi ikhipha amadimoni ithi fire in the name of Jesus. Asikaze sibone abapostoli bekhipha amadimoni bethi fire in the name of Jesus. Therefore, bazalwane, the conclusion of the whole matter to everyone who's listening today, to everyone who's reading his Bible and who believe in the name of Jesus, they must know ukuthi the conclusion of the whole matter ukuthi bazalwane, these things are not coming from God, the God of the Bible, but they are coming from the God of this world. Azikwazi ukuthi zivele uNkulunkulu weBhayibheli. Lezi zinto bazalwane zingekho eBhayibhelini. uNkulunkulu akaphikisani nezwi lakhe, akakazi uJehova aphikisane nezwi lakhe. Is it just kuthiwa ingoba uNkulunkulu uwumlilo oqothulayo? Yebo, uNkulunkulu uwumlilo oqothulayo, but uNkulunkulu akakazi asebenzise leyo method bazalwane eBhayibhelini. God was going to give us an example yokuthi ndila kanjani namadimoni. Wenge uNkulunkulu asishiye azi kahle ukuthi silwa namadimoni nje basila kulo mhlaba, asishiye nje ehlane. So bazalwane, as amadimoni akhala, you know, amadimoni, they are good actors. Yabona especially manje as siphila ngesikhathi, they are very good actors. Akhala amadimoni athi uyangishisa kwasha kwacima kanje njani. You know, layelani bazalwane, don't be deceived. Akho madimoni ashayo la.
lama demon actor. Angikhuluma about abantu abafakayo lama miracles ngoba ama demon ngishilo ngathi the demons according to Revelation chapter 16 verse 14 azobe perform miracles and inhloso yaloma miracles ukuhlanganisa is to gather the kings of the earth. Ngikhuluma ngani? Ngama leaders of the earth. Amadimoni will perform ama-miracles to do that. So ngamanye amazwi iBhayibheli suggest ukuthi namadimoni azobe enza izibonakaliso. Shuni ngamanye amazwi ensukwini zokugcina kuzobe kuuNkulunkulu visas amadimoni. Kwenziwa izibonakaliso. God is doing miracles, amadimoni enze ama-miracles. So how do we identify ukuthi lama miracles avela kuNkulunkulu noma kumadimoni? Sazi kanjani? Except by testing everything with the word of God. Iyona kuphela into engasisiza bazalwane. Number 2, bazalwane, indaba yezilimi opapara bashapata. Bazalwane, listen carefully. Indaba yezilimi eBhayibhelini, Acts chapter 2 bazalwane, awuthi ngiyifunde bazalwane, izenzo isahluko sesibili. Webazalwane, cela niyilalele kahle indaba yezilimi ngoba izilimi aziqali kwabaseKorinti. uPaul message addressa cha. Izilimi ziqala encwadini yezenzo. KwabaseKorinte uPaul ukhuluma ngezilimi ezenzeka encwadini yezenzo isahluko esesibili. Izenzo chapter 2. Izenzo chapter 2. Ngifuna nje ukuthi ngiyifunde lento bazalwane ukuze sizoyi-understanda lento le. Izenzo isahluko sesibili ngizofunda ulokhuzana let me just read verse 6. Ithi-ke now when this was noised abroad, the multitude came together and were confounded, because that every man heard them speak in his own language. Lithi iBhayibheli-ke bonke babezwa bekhuluma ngolimi lwakubo abazalwa nalo. Abazange bazalwe nolimi lwengelosi, cha. Abafundi baphiwa umoya ongcwele ukuphimisela indaba zikaNkulunkulu ngolimi lwalabantu, ulimi abazalwa nalo balincelebeleni. Njengoba ngikhuluma isiZulu nje, ngibezwa abapostoli baseJerusalema wa-Israel ePalestine bekhuluma isiZulu, ngize ngizibuza ukuthi hawu, ngoba labantu laba siyabazi nje abafundile, nampa bekhuluma indaba zikaNkulunkulu ngesizulu sakithi. Hawu, bazi basikhuluma kahle futhi isiZulu sakithi. So ulimi, even isiGreek bazalwane siyaconfirma ukuthi igama leli lithi tongues there lisho ukuthi ulimi lolo solukhulumayo emhlabeni, izilimi lezi esizikhulumayo emhlabeni ezihlukahlukene ama languages bazalwane. Now having said that, let's go to the book of Romans, of 1 Corinthians. 1 Corinthians chapter 14. 1 Corinthians chapter 14. Ngifuna ulalela la mzalwane, ungathi ulokhuzana umzalwane uZuma uyagxeka la. Angigxeki, ngikhuluma into engiyibonayo ukuthi kumele siyi-correct njengabazalwane. Angigxeka ngilwi nani bazalwane, ngiyanithanda kakhulu. Laphana ku-Corinthians chapter 13 uPaul uthi noma ngikhuluma ngolimi lwabantu noma olwengelosi, kodwa ngingenalo uthando, ngifana nendokhuzana nethusi enjani elincincithayo. So lalela bazalwane, uPaul azange akhulume ngokuthi njengoba ethi ngolimi lwengelosi, usethi-ke kunolimi lwengelosi olukhulunywa ebandleni. Cha. Wenza isibonelo nje la ngothando ukuthi lento nje ayenza kuGalatians ukuthi noma ngabe kuthiwa kwehla ingelosi ivele ezulwini isishumayele isinikeza another gospel, ngeke siyikholwe. So ayikho ingelosi-ke bazalwane yehle ezulwini izoshumayela. No. Ukushumayela kwanikezwa thina ebantwini, uJesu washo njalo. Layelani-ke bazalwane, nala uPaul uthi noma ngabe kuthiwa ngenza izinto ezi-impossible, uthi ngingenalo uthando, uthi ngifana nethuna elinjani, nethusi elincincithayo. Lalela-ke ku-chapter 14 uPaul u-addressa indaba yokukhuluma ngezilimi. Uma i-address akamenshini indaba
yolimi lwengelosi la addressa khona indaba yama-tongues. And what is interesting ukuthi indlela uPawulu akhuluma ngayo ukuthi kulama-tongues la kumele kube khona uzo-interpreter and all those things. So indaba yezilimi bazalwane bami engibathandayo abakhuluma izilimi bacabanga ukuthi izilimi zingaphezulu kwayo yonke into. Listen to this. Mzalwane wami olukhuzayo othandekayo. Verse 5 uthi uPawuli, I would that he all spake with tongues. Bengifisa engathi ngabe nonke nikhulume ngezilimi. Uthi kodwa kungcono ukuthi niprofete. Uthi ngokuba mkhulu oprofetayo kunalo okhuluma ngezilimi. So bazalwane ayikho lento ukuthi izilimi uma ungakhulumi ngezilimi nawukholwa. Lalela wena ucabanga ukuthi uyawukholwa uma ungakhuluma ngezilimi awunomoya ongcwele. Shintsha leyo mentality leyo. There is no such thing in the Bible. Ayikho into ethi eBhayibhelini uma ungakhuluma wena ngezilimi therefore awukholwa wena. Ukuprofetha kukhulu ukudlula izilimi, but emabandleni izilimi zikhulu ukudlula ukuprofetha. Yona into esiyibonayo basana. But ke ipoint lami ukuthi la umpostoli Pawulu uma address indaba yezilimi iBhayibheli lisebenzisa igama elifanayo lesisetshenziswa encwadini yezenzo, languages bazalwane. Akakhulumi ngolimi lwengelosi ke la. Languages. Lama languages wakhuluma la kulomhlaba lo esikubona. Masikhuluma ngalama languages lawa, let's say ngimenyiwe ebandleni kukhulunywa iSpedi. Mina ngikhuluma isiZulu. Ngizodinga umuntu ozohumusha into engiyisho ngoba abaPedi abasizwe isiZulu. That's what uPaul says ukuthi akube khona ozohumusha. Otherwise mangizokhuluma ngesiZulu mina kuzoba kuyimina ngichaza imfihlakalo zikaNkuluNkulu, ngizichaza ngolimi abangalwazi lapha. So nala uthi ke mongasuka uqala ukhulume ngolunye ulimi abalizwa laba lolu limi lolu abazosho ukuthi uyagula. Uyabona? Abazosho yini ukuthi ikhanda lakho alisebenzi kahle. Uzathi ku verse 7 listen uthi and even things without life giving sound, whether pipe or harp, except they give a distinction in the sounds, how shall it be known what is piped or harped? For if the trumpet uma icilongo linikeza ulokhuzana umsindo ongachazeki, ubani ozilungiselela ngempi na? Uthi kanjalo ke nani uthi except ye utter by the tongue words easy to be understood, how shall it be known what is spoken? For ye shall speak into the air. Uthi ke nani bazalwane, ngaphandle ukuthi ke nichaze ngolimi lweni amagama angaqondwa abantu, kuyofana nokuthi nikhuluma emoyeni. So ke abaningi bakhuluma emoyeni vele besho abashabashaba asibezwa bakhuluma emoyeni, angazi baziwa ubani nabo bazizwa mhlambe, I don't know. But the truth of the matter ukuthi lezi zilimi enizikhulumayo azikho biblically. That is the truth of the matter. Izilimi bazalwane enizikhulumayo emabandleni enu, lezo zilimi lezo azikho eBhayibhelini, akuzona izilimi zeBhayibheli. Ngisho ngabe kuthiwa nithi nikhuluma izilimi zengelosi, ingelosi zafika eBhayibhelini zavakashela abantu, asikaze sizwe ingelosi zikhuluma ezinye izilimi ezingaqondwa abantu bazalwane. Cha. Asingamrobhi uNkulunkulu. Sikhulume into uNkulunkulu angayishongo bazalwane. Indaba yokuthi lo ngikhuluma ngolimi yaphelela ku chapter 13. Ku chapter 14 kuzochazwa ngesimo esasenzeka ebandleni laseKorinte. Abazalwane bekhuluma ngezilimi, befuna ukukhuluma ngezilimi bonke. Hence uPawulu umeyivala uthi God is not the author of confusion bazalwane. Uthi lento ayenziwe ngeorder laphi ebandleni. uPawuli usakhuluma ugcizelela into yaqala encwadini yezenzo isahluko sesibili, hayi ukuthi izilimi encwadini yezenzo nezilimi ekwabaseKorinte bokuqala isahluko 14 zihlukile. Into eyodwa bazalwane eyayenzeka eKorinte, into nje eyodwa bazalwane. So bazalwane, please do yourself a favor. Asingafuni bazalwane ukuthi senze izinto ezingaphandle kaNkulunkulu ngoba siyozithola sesenza izinto ezivela from the kingdom of darkness, not from the kingdom of light bazalwane. And then bazalwane, nansi enye futhi ebalekile kakhulu bazalwane,
bazalwane, asikhulumeni. Iphasika bazalwane. Hey, iphasika bazalwane. Iphasika elethu, iphasika selahlatshwa. Hey, elethu iphasika selahlatshwa. Bazalwane, iphasika, Passover. Yini iphasika? Yini iphasika bazalwane? Iphasika kwangewona nomkhosi kwa-Israyeli owawukhomba ekufeni kaJesu njengewundlu likaNkulunkulu as the Passover of God. Akwana umkhosi abawuqala ngesikhathi bephuma eGibhithe kwa-Exodus, iphasika. Emva kwalokho uNkulunkulu wabagunyaza ukuthi iphasika baliqhube balenze baliselebrate iphasika as the reminder yokuthi baphumile kuphi eGibhithe, the Passover. But iphasika bekukhona iphasika lokho ebelikusho bazalwane. Iphasika nje bengayona indaba yokuthi yiphasika nje iBhayibheli likhuluma ngephasika, yabona, and that's it. But iphasika eBhayibhelini bazalwane bami engibathandayo, iphasika belisho something. Lalela ukuthi thini iBhayibheli kwaba seKorinte 5:7 lithi, purge out therefore the old leaven, that he may be a new lump, as ye are unleavened, for even Christ our Passover is sacrificed for us. So ubani iphasika lethu? Lithi iBhayibheli njengokuba uJesu uKristu iphasika lethu wanikelwa. So uJesu iphasika elalenziwa kuTestament elidala, lelo phasika lalikhomba kuJesu ozoba yiphasika lethu ahlatshwe on our behalf. So now question ukuthi ke, wasigcina iphasika? Wasigcina iphasika seBhayibhelini, gcina iphasika. Layelani ke bazalwane, eBhayibhelini kukhona iLord's Supper. iLord's Supper iseBhayibhelini. uJesu wathi ekhuluma nabafundi ehleli nabo, wathi uJesu, kwenzeni lokhu in remembrance of me, ngize ngibuye. Ukuwashwa kweinyawo, not in a symbolical sense. Ukuphuzwa kwewayini, ukuqheshulwa kwesinkwa. Leyo nto abapostoli babeyenza literally. Babengalinuki iwayini bazalwane, badlulise balinukise. Ayikho into eBhayibhelini okunukiswa kwewayini. Angazi abantu bayithatha phi le nto le. Iwayini lidlule balinuke, and that was not an alcoholic wine. Ningathengi ibrandy bazalwane. Hambani niyothenga iwayini 100% grape wine eli-non-alcoholic bazalwane. Likhona iwayini eli-non-alcoholic, likhona iwayini eli-alcoholic bazalwane. iBhayibheli liyakuhlukanisa bazalwane. Hambani nithenge iwayini yekani ukuthenga ibrandy. Ayikho indaba yelokhuzana yagoloko eBhayibhelini bazalwane. Nesminoff, cha. Ayikho into enjalo bazalwane. Ngiqhabula isminoff nebrandy. Uduma ikhanda no bazalwane. Lalelani bazalwane, lalelani, angilwi nani, kodwa I'm stating the truth. Ayikho indaba. uJesu wasigunyaza ukuthi sigcine sigubhe umkhosi weLord's Supper awenza kuLwesine bazalwane. Lo mkhosi abafundi encwadini yezenzo baqhubeka nawo, umkhosi weLord's Supper, ngendlela uJesu ayebayale ngayo ukuthi baqhubeke ngayo bazalwane. So ngamanye amazwi bazalwane, asilaleleni. In other words bazalwane, iphasika uma siligubha sithi siye ephasikeni, masithi sikhumbula ukufa nokuvuka kaJesu, akukho eBhayibhelini la ukuthi uJesu, khumbulani ukufa kwami nokuvuka kwami ngokuthi nenkonzweni kanye ngonyaka ngoLwesine nangoLwesihlanu nangoMgqibelo nangeSonto celebrate my resurrection. There is no such thing in the Bible bazalwane. Ayikho embhalweni indaba yephasika bazalwane. Ngiclear leyo nto bazalwane. Lento enigubhayo nithi nina ama-Easter bazalwane, ayiveli from God. Hamba research, that thing ivela from Rome, not from God. Ayikho eBhayibhelini bazalwane. It is not in the Bible bazalwane. And I'm telling you bazalwane, ziningi izinto esizozenza sithi zivela kuNkulunkulu, but those things aziveli kuNkulunkulu. And uNkulunkulu uthi isikhathi zongazi wazithalelisa. Besingazi before, but now we know ukuthi the Passover is not from God. Angisho ukuthi makuyiphasika ngayo enkonzweni, you can choose to go to church. But listen, celebrating is the problem. Iphasika. ngoLwesine
si-celebrate i-Lord Supper, uJesu wasigunyaza. NgoLwesihlanu kuthiwa manje uJesu useyacrucify. Kanti lo Jesu obulawa njalo yini? Yini kanti kuthiwa crucifywa kuze kwenziwe izikeshi, kwenziwe yonke into, uJesu uyabulawa, and then kuthiwa isigubha ini ukufa nokuvuka kaJesu. There is no such thing in the Bible etagujwe ukufa nokuvuka kaJesu. Then number 3 bazalwane, 3 or 4 angazi bazalwane, kodwa ngizozibalela nani. Number 4 isabatha. Webazalwane silaleni, fanele kahle le bazalwane, eBhayibhelini alikho ivesi elithi isabatha singaligcini bazalwane. Ngikhuluma ngesabatha le 10 commandment la uNkulunkulu athi khumbula usuku lwesabatha ulungcwelise. Masikholele ukuthi i10 commandment isekhona nesabatha lisekhona bazalwane. Otherwise uma isabatha lingasekho sekukhona i9 commandment. Then isabatha bazalwane, isabatha even uJesu, yazi uJesu mefa akavukanga ngesabatha, uJesu wavuka ngesonto ekseni. Ingakho sigubha i-resurrection nini? Ngesonto ekseni bazalwane. So isabatha bazalwane, isabatha alikho ngesonto. Now ngifuna ukuthi lento iboneke ukuthi ihamba kanjani. uJesu ufa ngoLwesihlanu, umhlaba wonke sigubha ukufa kaJesu ngoLwesihlanu. Yeah, so angeke sibe wrong sonke bazalwane. Number 2, i-resurrection kaJesu celebratewa nini? Nge-Easter Sunday. Sunday morning kucelebratewa i-resurrection kaJesu, and iBhayibheli lithi uJesu wavuka ngosuku lokuqala lweviki, suggesting ukuthi i-Sunday, even ilokhuzana i-good news isebenzisa igama lithi Sunday, he was resurrected on Sunday, suggesting ukuthi i-Sunday is not the last day of the week, but i-Sunday is the first day of the week bazalwane. So iSunday iba usuku lokuqala lweviki, hayi usuku lokugcina evikini bazalwane. Ukushintshwa kwekhalenda, funda uDaniel chapter 7 uverse 25, lithi iBhayibheli iyakuhlosa uguqula izikhathi nemithetho. Yebo bazalwane, there is a kingdom, there is a king eyahlosa uguqula izikhathi nani nemithetho. Yathi mayikhuluma yathi u12 o'clock usuku liyaphela, but ngokaNkulunkulu mawufunda iBhayibheli encwadini kaGenesis lithi iBhayibheli kwase kuba ukuhlwa kwaba ukusa usuku lokuqala. Into eyenza usuku bazalwane akona u12 o'clock, but iBhayibheli lithi into eyenza usuku ukuhlwa kanjani nokusa. So makuhlwa ilanga lishona bazalwane, kuqala ukuhlwa kuqala usuku lokuqala according to iBhayibheli. Ngo-12 bazalwane usuku usuke lukudala liqalile usuku, but there is someone owakushintsha lokho. You'll understand ke mawufunda ukuthi yiphi calendar oyisebenzisayo. Uyayizwe ngikhalenda bekuzokuthiwa iGregorian calendar. Ibuya phi iGregorian calendar? Ibuya eRome. Ibuya eRome phela iGregorian calendar. So usebenzisa leyo Gregorian calendar. Ubani washintsha izikhathi? Uziphendulela wena ukuthi ubani washintsha isikhathi. Isabatha lakuqulwa kanjani? Kwaba usuku lokuqala lweviki. Kwakwenzakalani ngosuku lokuqala lweviki? Iclear bazalwane, ngosuku lokuqala lweviki they were worshiping the sun. Ingakho kuthiwa i-sun day, usuku lwelanga lolu, kwakuworshipwa uNkulunkulu welanga. I-Saturday yabizwa ngegama lelokhuzana bazalwane, yini lelokhuzana le ama-planet lawa? Yes, i-Satan. Saturday bazalwane, but still i-Saturday eBhayibhelini ayibizwa Saturday, ibizwa kuthiwa yisabatha. Ilona kuphela usuku uNkulunkulu alinikeza igama wathi yisabatha. Ezinye izinsuku uJehova uzibiza ukuthi usuku lokuqala, usuku lwesibili, usuku lwesithathu, usuku lwanlani. Kodwa isabatha bazalwane libizwa ngesabatha, and akulona lamaJuda, lithi iBhayibheli yisabatha likaJehova, hayi lamaJuda isabatha bazalwane. Lona nje lamaJuda isabatha. Lona lamaJuda isabatha. Leyo kukhonza ngosuku lokuqala lweviki bazalwane icacile from the Bible ukuthi yebo encwadini kaHezekiel isahluko u8 iBhayibheli liyayicacisa ukuthi kunabantu the ancient, abantu ethempelini kaNkulunkulu abakhonza uNkulunkulu kodwa bamflathela uJehova, babheke ngasempumalanga la kuphuma khona ilanga, and they are worshiping the sun there. That's what Hezekiel saw inside God's temple. People worshiping the sun. So bazalwane, ungathi hayi uNkulunkulu akananda, uNkulunkulu unendaba ngoba isabathe lakhe.
uthi uNkulunkulu akanandaba nensuku, unendaba kuJehova. Wena ongenandaba, uJehova unendaba nensuku. uJehova bazalwane unendaba impela. Isabatha elakhe. uJesu mefika kulomhlaba, abaFarisi isabatha sebelifakele imithetho eminingi ngendlela ukuthi uma ukuthi uyatravela ngesabatha bakuphonsa itshe. Bathi uma ke weqela ngale uliphulile isabatha bakukhanda ngamatshe. Uthi uJesu indodana yomuntu iyinkosi neyesabatha. uJesu azange athi isabatha ngiyalichitha, wathi kuvumelekile ukwenza okuhle ngesabatha in relation to saving lives on Sabbath, ngoba uJesu wafika wabatshengisa ukuthi isabatha ngangelidalela mina ukuthi libe intokozo ebantwini, ngangelidalela ukuthi mina isabatha kube usuku la abantu abagulayo berelievwa khona. Uyazi ukuthi ama miracles uJesu wawenza kakhulu ngesabatha ukudlula olunye usuku, and there's a reason for that. Wawenza ngesabatha ukudlula olunye usuku ama-miracles uJesu Kristu. So isabatha bazalwane akuyona into isabatha esothi uNkulunkulu akanandaba ngesabatha ukuthi ukhonza nini. Bazalwane, uPaul mekhuluma kwabaseRomans chapter 14 akakhulumi ngesabatha. Mekhuluma ngokuthi omunye ukhonza izinsuku. AmaJuda engakhonza izinsuku. Yes, ukhona laba ababekhonza izinsuku ezithile, but isabatha le 10 commandment abakhonza usuku, bakhonza uNkulunkulu ngosuku olungcwele bazalwane. Umehluko lapho nje bazalwane. Ukhonza uNkulunkulu hayi usuku. Sikhuluma abantu ababekhonza izinsuku, hayi abantu ababekhonza uNkulunkulu ngosuku olungcwele. Then bazalwane nansi enye, Colossians chapter 2. Ufuna uyibukeke le ngoba kunabantu la abazohleka usuku bathi but uPaul wabhala kwabase Kolose wathi isabatha lachithwa. Lalela ke siyafunda manje umbhalo la sichaza izinto zikamoya ke manje. Lithi iBhayibheli verse 14 lithi blotting out the handwriting of ordinances. Esula incwadi yezimiso eyayimelana nathi, which was contrary to us, and took it out of the way. Eyisusa endleleni ngokuyibethela esiphambanweni. So yini uJesu ayibethela esiphambanweni? Lithi incwadi eyayiqukethe ini? Ama-ordinances. Igama lithi ordinances la lisho ukuthini? Ceremonies bazalwane. So uJesu ubethela esiphambanweni incwadi uMose ayibhala kuDeuteronomy, wathi le ncwadi namhlanje izomelana nani. Kanjani ke? Lalelani kanjani? Lithi ke iBhayibheli ke uma liqhubeka Colossians chapter 2 uverse 15 uthi ke, and having spoiled principalities and powers, he made show of them, openly triumphing over them in it. Mesithi ke angabi khona ozonahlulela ngani ngokudla, meat, or in drink, or in respect of an holy day, or of the new moon, or of the Sabbath days. How niyayizwa le nto leyo? So yabo kunamagama, so lamagama la uPaul awasebenzisayo la are in connection with the ordinances akhulume ngazo, the ceremonies. And ethi iBhayibheli angabi khona uzonilahla ngeziphuzo. Lezi zinto bezenziwa neziphuzo nani bezenziwa ngamasabatha kuTestament elidala. Amasabatha under ama-ceremonial laws bazalwane, hayi i-10 commandment immoral law. Those Sabbath ufunda iTestament elidala maningi amasabatha uNkulunkulu abekhuluma ngaye athi lolu suku lolu kuzoba yisabatha elingcwele. Yabo, and ngalelo sabatha they are going to do sacrifices, kube khona uphuzo kuba khona, and all those things. So uNkulunkulu ukhuluma ngalo masabatha in connection with meat and drinks. And then eyokugcina ithi Sabbath days. Yazi mofunda iTestament elidala kuLeviticus bekunama yearly Sabbath, kunayo yonke lento. iBhayibheli belikwazi ukuthi lihlukanise, belikwazi ukuhlukanisa isabatha uNkulunkulu athi khumbula usuku lwesabatha ungcolise nalamasabatha onke lawa. And uyabona ukuthi in connection with even ama new moon.
in connection with all those things. So akwazi ke la ukuthi kube yisabatha leli athi uPaul bekuyisithunzi nje sezinto ezinjani ezayo. Isabatha liba isithunzi sezinto ezizalo kanjani uma ukuthi leli sabatha uNkulunkulu athe likhumbule yileli uNkulunkulu arefera ngalo kwi-creation. Uspecific uNkulunkulu ku-Exodus bazalwane. Uthi uNkulunkulu khumbula usuku lwesabatha ulingcwelise, izinsuku ezisithupha ukwenza wonke umsebenzi wakho uqede, wena nenceki yakho nencikazi yakho nenkomo yakho nayo yonke inteko wakho, asathi uNkulunkulu ngokuba ngey'nsuku eziyisithupha uNkulunkulu wadala. Ukubuyisela back kuGenesis ukuthi leli sabatha engikhuluma ngalo ngithi likhumbule yileli la kuGenesis. So lama sabatha uPaul akhuluma ngawo la bazalwane has nothing to do with the creation. So awukwazi ke wena ukubusa ukuthi la bethelwe isiphambanweni isabatha, so sine 9 commandment manje. Asenayo i-10 commandment ngoba isabatha le 10 commandment labethelwa esiphambanweni. Imaphi lamasabatha lawa ayisithunzi sezinto ezizayo? Yila masabatha ayequkethe ini? Ayequkethe meat, ayequkethe drinks, and amasabatha lawa aye in connection with ama-new moons in the Old Testament bazalwane. So akuwona ngeke ukuthi isabatha ke lachithwa. Then yokugcina bazalwane, the Lord's Day. Alokhu usuke eBhayibhelini elithi Sunday is the Lord's Day. Cha. Ngisho ngabe kuthiwa uyi-theologian ufunde kangakanani, angazi ukuthi unhlanhlatho okungaka sikuthathaphi bazalwane. uJesu wathi indodana yomuntu iyinkosi neyesabatha. Usuku uJesu aconfirm ukuthi uyinkosi yalo lulodwa, yisabatha kuphela. Zonke lezi ezinye izinsuku bazalwane nizishoyo akukho eBhayibhelini bazalwane. Isabatha limile nanamhlanje. Even today we as the children of God, we must follow i-example yabapostoli abaligcina isabatha ngesikhathi bela kulomhlaba lo bazalwane. Leyo ukuthi abapostoli bebehlangana makuyisabatha abaphula isinkwa benze yonke lento, yes bazalwane, they were doing that. Ngosuku lokuqala lweviki encwadini yesenzo, but azange basigunyaza ukuthi sikhonze ngosuku lokuqala lweviki bazalwane. Ayikho into enjalo eBhayibhelini, ayikho into esigunyazayo. Futhi ke isinkwa babengahlangani baqhephule isinkwa nje kuphela ngosuku lokuqala lweviki noma uPaul ashumayela ngosuku lokuqala. Babeshumayela noma ingaluphi usuku abapostoli, kodwa uzonothisa ukuthi makuyisabatha they were meeting endaweni ezihlukahlukene baba amaqoqwana. They were also keeping isabatha. Yingakho incwadi namaHebheru chapter 4 uPaul mekhuluma ngokuphumula, akhulume ngokuphumula abantwana bakwaIsrayeli kwakumele bakuthole uma sebekwi-promised land, resting from their enemies uNkulunkulu ayebathembisile. Akhulume ngokuphumula esikuthola kuJesu by resting in Jesus. Mase akhulume ngokuphumula kwesabatha, refer back to i-creation ulokhuzana uPaul. So umethi kusabasalela abantwana baNkulunkulu ukuphumula kwesabatha, akareferi kuphela bazalwane lento enisho ukuthi urefera nje kuphumuleni kuJesu. Cha, urefera even to the Sabbath of creation ngoba uyimentionile ku-chapter 4. Ngakho-ke kusabasalele abangakamukeli isabatha nanamhlanje ukuthi balimukele isabatha, baworshiphe on Sabbath, not on the first day of the week bazalwane. Then yokugcina ngci uKhisimusi. uJesu bazalwane eBhayibhelini historically akazalanga ngomhla 25 bazalwane. uKhisimusi uma ugubha uKhisimusi ugubhe wazi ukuthi akulona usuku lokuzalwa kukaJesu. There is no Jesus who was born on the 25th according to history and according to the Bible. Asinayo into enjalo. In fact, according to history suggests ukuthi uJesu wazalwa around ngesikhathi lesi sabo March kanje. So ayikho indaba ethi uJesu wazalwa ngosuku lomhla 25 bazalwane. Ayikho eBhayibhelini leyo nto leyo. Asiyithola indawo ukuthi uJesu wazalwa nini, futhi uJesu akakazi athi asigubhe usuku lokuzalwa kwakhe. uNkulunkulu wakwenza ngamabomu ukuthi singazi ukuthi uJesu wazalwa nini, ngoba wayazi uNkulunkulu ukuthi sizogcina silwenza usithombe usuku lokuzalwa kukaJesu, and that's what we are doing today bazalwane. There is no such thing as uJesu ezalwa nge-25 zikaDisemba. uJesu uyanithanda kakhulu bazalwane. These are the things engizimentionile ezimbalwa. Kuningi bazalwane ekumele sikhulume ngako okwenziwayo okungekho eBhayibhelini emabandleni ethu. Let us question these things. Let's ask ourselves, where are they coming from? If they are not from God, bazalwane, asilandeleni izinto uNkulunkulu azishilo wazibeka zaba clear from his word. Thank you very much.